Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena leli khasi siyacela ukucofa ibhathini subscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Umongameli we-MK Party ubekwi-memorial service yama-comrades e-MK Party alimala enhlekeleleni yengozi yemoto. Lapho-ke abeke khona indaba yokuthi i-MK Party ibaluleke kangakanani kule ntando yeningi esikuyona, kodwa-ke akuzizwele ezibekela ngokwakhe. My comrade, ukuzalwa kwalenhlangano umkhonto wesizwe kusho lukhulu emlandweni walelizwe. Kusho mkhulu kukhulu futhi nasemlandweni wezwe jikelele. Akwenzekanga izinto ebezijwayelekile. Kwenzeka into ebezingajwayelekile. Ngoba lo mbutho wakhe okhokho izitha zethu hamba zafika lapho khona ezibanqobayo abakithi. Mhlawumbe ngiyengifise ikakhulukazi ko comrade abaneyinsuku sebekhona ukuthi bawuqophe lo mlando, ngoba umlando umzabalazo wase South Africa uthe ukwehluka kancane kweminye ngezizathu ezithile ezehlukile. Ilona kuphela izwe Africa elinabelungu abaningi ukwedlula bonke abelungu kunoma yiliphi izwe elingekho eEurope. Ilona kuphela lapho kube khona abelungu abafike bazoqhwaga abantu izwe labo, umhlaba wabo, amalungelo abo, yonke into. Ilona lodwa izwe benomzabalazo owaqhatha isikhathi eside. Wathi noma usukhululeka igebengu zacupha noxhaka ukuthi awukhululeke nje kuthiwe siyavota, kodwa ezomnotho sorry, ezomhlaba subamba kuthina. Izitha lezo zasenza sengathithi sixhoshiwe siboni, senza sengathithi usabuya umhlaba ungabuyanga. Sashintshelwa abakithi bahamba nabelungu esinyenyeleni, kwangagcina lapha sebeze bagcina sebengena endlini zabo bajoyinana kunento lapha ebizwa ukuthiwa ngazi ukuthi niya abbreviator, angiyazi maya abbreviator kuthiwa yini GNU awi ake kusho bemunye nje ayisho kumayisigcweleke kuthiwa yini angibezwa bathini awangisiza uthi Government of National Unity. Abanye babethini gijima nangu Sathane. Yebo gijima nangu Sathane. Lomnandi leli gama. Lungileke. Kulungile bafowethu nodadewethu. Engikushoyo ukuthi sila ngendlela esimanga. Sila ukwenza izinto mhlawumbe nabe bezenza ngaphambili abangawazanga uzenza. Sila ngoba sifuna ukuqedela umgwaqo esiuhambayo ukukhulula umuntu omnyama eSouth Africa. And ngalokho therefore sifana nse nabantu abathatha izifungo zokulwela inkululeko.
asikwazi futhi ukuphinde sibuyele emuva. Yingakho ngiye ngathinteka kabuhlungwana uma ngibona ukuthi singathi siyibandla elilodwa elihlangene kodwa eqinisweni asilona. Ngoba siyilona sizingane zomuntu wendle emnyama asikwazi ukungahlangani. Kunento abelungu asebeyenzile yokwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi sithole inkululeko yethu. Babeka imali eningi eceleni banikeza abantu bakithi imali yokuthi bakhe amaphathi amasha amaningi ahlukahlukene. Hayi ukuthi manje ukuhlukana kwethu nokungezwani kwethu kuseyimfihlo. Sekukhokhelwa imali. Ngoba lokho bakwenzela ukuthi singabi nayo imajority ezothatha izwe ilibuse. Asibakhohlise ngomholo. Ngoba masimholela uzoba nathi. Sinomsebenzi omkhulu thina umkhonto wesizwe ukuhlanganisa indlu emnyama. Akungabi thina esihlukanisa phakathi. Akungabi thina sibasimlilo sizondane. Uma senza lokho asiyazi into esiyenzayo. Ilento okuthiwa abakholwa abathi baxolele Thixo bayazi into abayenzayo. Umsebenzi wethu ukwenza lento ebisho umfundisi la. Kuleya nathi uyababiza. Babiza ngani konke sengikhohliwe ngoba bengilokhuza ngalonkathi. Kufanele thina sizwane, sibumbane, sithathe izwe lethu. Ungathola nje ukuthi njengoba siwu number 1 ngendlela esavota ngayo. Ungathola ukuthi kukhona nabamnyama abaphinde bahlangana nabelungu ukuthi basirobe. Uma singekho clear, singacacele ukuthi senzani, ngona umuntu ayihlalele phansi afana nabanye. La sifuna ukukhulula indlu emnyama eyafungelwa okhokho bethu ukuthi bazoyikhulula. Uma bengasekho sikhona. Sifuna ukuthi noma ingenzekanga sisekhona isizukulwane sethu sikhulule indlu emnyama. Yingakho sinalolu thando. Yingakho size ngalobuningi esize ngabo. Okuzothi emaqhaweni ethu hambani kahle sikhona. Singathi sikhona sonulisa ebese silwa sodwa. Akwenzeki lokho. Ngifuna ukuthi umkhonto wesizwe ube nomehluko. Sisawakha njalo. Ngoba sifuna ukuthi noma ubani awubone umehluko emkhontweni wesizwe. Ngokuziphatha nangesibindi nangokuzimisela ukuthi umuntu omnyama kufanele akhululeke. Angazi ukuthi sasicabanga ukuthi sesikhululeke kanjani. Umcebo usesezandleni zabantu bokufika. Thina sisalamba. Sithi sikhululekile sihlala kuthiwa yini lezi lamadolobha enjengaleli. Twain. Ama township. Yes. Sithi sijabula ukuthi sikhululekile sihlala elokuzana ama township. Abelungu bona bahlala in the city. Bahlala ema city kubo, abanye njalo bahlupheka lemakubo. Bahlala ema city kuphela la. Yinto okufanele basiyenze le, sizimisele. Singenzi ngokudlala, sizimisele. Sithandane, sibumbane, sibe munye. Nepolitiki esikhulume. Ngoba ngesinye isikhathi kukhona ukuthi ngithi ngiyazi politika niyazi afu. Mhlawumbe ngiyazi yasikota. Ngicabanga ukuthi ngenza upolitika ntangenza ibona.
kufanele sibe umehluko singabizwa ngogogo nathi kusasa bose sibizwa khona sebibizwa ngogogo phela siyezwana asithi uma kukhona bethu abasishiyile kufanele sithathe amagxathu amaningi ukufika ekugcineni ukukhulula izwe lakithi yiwo umsindo ongalungile oyosenza ukuthi kuthatha isikhathi eside ukuthi sikhululeke kodwa uma sisheshisa siyokhululeka isiyenziwa lula lento into efuneka yi-2/3 majority that's all izwe lisezandleni zethu sibuyisa konke nomcebo konke simisa izinto ezithathwa la ziyodayiswa abantu bale kodayisa thina uma sifuna ukudayisa into kwezomnotho ngifisa sakhane bakwethu ake sakhe indlu emnyama eyosala ixoxwa indaba ngayo ukuthi balikhulula abantu izwe lemnyama bengaphansi kombutho umkhonto wesizwe ayikho into edlula lokho ebese siba abantu igazi lodadewethu asilikhumbule ngaso sonke isikhathi ukuthi nanka amaqhawe akasihlanganisa kanje sazowavalelisa ukuthi kade ekhona sasho sathi alibekile induku ebandla alibekile iqhaza emzabalazweni kuzoba kuthina ukuthi siphatha kanjani abaholi ukuthi bahola kanjani uyabona nje ngibone uma abaholi bekhuza abalandeli bengathuli ngasho ngathi maye babo wanda msebenzi imali yodwa ngekho impela ngoba uma umholi ethi fanele bathule noma ngabe uthi ukuthela ufa thina sayaqhathwa noma ngabe ubushaya induku uma ingqwele sithi awudluli awufuna ukuzibonisa ukuthi wena ushaya induku kakhulu ngiyafisa ukuthi sizakhe kunezinto esizenzile ngamabomu yokuthi asizukuba nazo izinto zokuthi sithi zibiza ama-conference ngoba izitha zethu sezahlakanipha zibiza i-conference bese iqoqa imali esingenayo thina beziyikhethela umuntu ezimthandayo angakhethwa yithina thina sicabanga ukuthi ukhethwe yithi konke lokho asisezukwenza ngangibuza amanye ama-comrade ukuthi i-conference ibaluleke ngani scientifically speaking ibaluleke ngani ukuthi njalo nje ngemva kweminyaka ethile sizokhetha omunye umuntu ngisho noma ngabe lusasiphethe kahle ukuhlakanipha lokho I don't think so ngiyanicela bafowethu nodadewethu lenqola esiyakhile ayisihambise sifikise kugcineni sibakhumbule odadewethu nezizukulwane zibakhumbule ngiyabonga kakhulu ukuthi sonke siphume ngobuningi bethu kuzophelezela amaqhawe kithi kwenziwa nje uma singabantu kwenziwa nje ukuthi sizwelane njengama-comrade sizowulungisa lo mzabalazo sizowulungisa lento yethu nabaxhumaxhumayo kwamanje ngoba baningi sizobancenga nje baze bathambe kuhambe kahle konke kungabikho okuzophuma eceleni abantu base-South Africa bathembele kithina manje ithemba labo likuthina
asikwazi ukubenza ukuthi balahle ithemba. Ithini okufanele ukuba sibenze babone ukuthi ikusasa liyeza ngempela emkhontweni wesizwe. Ngesikhathi esirayithi sokuxoxa lo mzabalazo noma lo mlando ngomkhonto wesizwe nokuthi kwenzekani, kwenzekaphi, kwenzeka kanjani, yini indaba eyabangela uba senze lokho. Ngifisa ukunibonga kakhulu nonke ukufika kwenu la. Ngibonga abefundisi, ngibonga amakhosi, ngibonga abaholi, ngibonge omama. Ngimzwile umama ophethe omama ekhuluma la. Seyifikile indaba zokuthi kunomonakalo omningi abantu abazama ukuthatha umkhonto wesizwe bawubhekise ngapha nangapha. Bengikhuluma no Deputy President ukuthi kusazoke kufuneke siyahambe wonke ama province sizolungisa lo mkhuhlane ngoba awusizi ngalutho. Kubalulekile ukuthi sibe nokubonisa ukuthi singabantu abanye asihlukene kaningi. Yabona lento ukuthi wakheke umbutho la, wakhe komunye la, wakhe komunye la. Uma senze njalo sidlalele ezandleni zabacindezeli ngoba funa lokho vele. Sizoyilungisa ke sisho into eyodwa. Sizofika ngoba kubalekile ukuthi sikwenze lokho. Ngoba asikwazi ukuhluleka sesifika kanye ekugcineni. Fana nomuntu abakwazi ukudlala ibhola esephakathi kulokhuzana kuthiwa yini le nto esikokela yebo uhluleke uorisa ugoli usufike lapha okwakho lokho. Ngifuna ukunibonga, ngiyabonga ukuza kwenu nizothi emaqhaweni hambani kahle nilale ngoxolo kuyinto enkulu kulombutho wethu. Ngiyanibonga, ithemba lami likhulu ukuthi kulesiwombe esingena kuso ngisenethemba lokuthi sizoluwina nalo. Singase kuphenduke iikeyi, ngaphenduka iikeyi ngoba sinabo ufakazi. Asinawo mangamanga, sinobufakazi obugcwele obuthe swi. Kungenzeka nje bathi abantu bethu baphethe ikhundla sisafudumele kuthiwe suka esikhundleni. Uma ke lokho ke kwenzeka, maye babo, akekho umuntu ongeke asebenze eSouth Africa. Akekho. Akekho nje. Ayikho ingane ngeke iye esikoleni. So shintsha izinto, shintsha nemithetho, shintsha okuningi nje. Ngoba sizimisele ukuthi izwe lethu libuyele kuthini. Anginibongeke nani baphathi belokhuza ukuthi nisiphathe kahle. Nuphathe kahle lo msebenzi. Lokho bengikusho bengigcwalisa nje usawuthi ukuthi hey sayiphatha kahle sinani lento. Imnandi. No mama ngijabula kabi. Yabona umama beshisa kanje. Yini lento enza ukuthi omama baqhakazekile. Akufuneki. Mhlawumbe labo mama esibafihla namhlanje esikhuluma ngabo namhlanje ababe sibonakaliso. Babe isifundiso komama abaningi ukuthi isikhathi sesifikile. Sinomlando kagogo abomama bake banyakaza isizwe. Ake balinyakaze kusonilungisa kodwa ngoba
kuthiwa kunamagama amane siwahlanganisa siyeza. Asoze ongahlangani kusho ukuthi akuyena wethu lo ongeke avuma. Siyavumelana. Siyabonga ke bandla. Uma sekuhanjwa nihambe kahle nihambe ngoxolo. Ukhule umkhonto wesizwe, ukhulu bengangeyintaba. Uthathizwe kube lethu. Hey madoda kithi. Ngithanda lengoma ebenihlabelele. Uzongitshela usisi ukuthi thini. Khona lemnandi. Ake nisho. Woza la. Wena uyifunile. Akeze naye. Nansi le